Ngiyaxolisa ukuzwa konke engikuzwayo namhlanje. Eyi, bengazi ukuthi udlule emzimeni onjena. Eyi, kodwa nami ikhona into eyenzakalayo yazi. Nami lapha ekhaya umamkhulu akangiphethe kahle. Kukhona nje into engamenza yona, angazi noma mhlampe ngoba azi ukuthi yena abazali bami abanendaba nami, noma mhlampe ngoba ebona vele ukuthi mina ngiphephele kuyena vele. Umamkhulu akangiboni nje njengengane yakhe, njengegazi lakhe. Njalo ekuseni uyangixwaya, angibize abafana abahlukahlukene nje. Athi nje ngoba sinamali la endlini mina kufanele ulethe imali la endlini. Umamkhulu angamazi ukuthi ngamenzani. Hlezi ngikhala ubusuku bonke ngiy'buza ukuthi kahle kahle ngamenzani, kodwa impendulo angiyitholi. Ngiy'buza ukuthi kahle kahle abazali bami bashonaphi, ngoba akafuni ngisho nokuthi ngikhulume nangabo. Umamkhulu njalo nje hlezi ezongitshela ukuthi nje yena nje uyena ophethe umuzi meyenze nanoma yini. Mina nje kumnandi ngoba uzwe ezinye iy'ngane angibuzwa mina. Ngobani sengenziwe umfazi wabafana amadoda ahlukahlukene. Umamkhulu akangithathi nje njengomntana wakhe. Uma ebona mina ubona into engayisebenzisa nje kwabafana abahlukahlukene. Umamkhulu angazi noma ngingathi uyayiphiniselela yini ukuthi nawe awazange uthole iy'ngane.